Welcome to Ngobo 2010 Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. For breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.com. Hey, tada. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at Moses Mabhida Stadium, Kaizer Chiefs 2, Orlando Pirates 1. My brother, how's it? Njani Mr. Ngobo? Ngiyaphila njani futhi? Bhuti wami ngiyaphila. Ngiyathemba ujabulile. Bhuti ngijabule kakhulu. Nezwi lami selishile namhlanje. Ngiyalizwa ya. Bhuti wami uyabona lento yanamhlanje ade ngibatshenile abanye babalandeli bePirates ukuthi iDerby uwina kayi5. And then masuna kayi5. Ibhande emtshelekwane leli ngeDerby. Yesowetho Derby la South Africa. Masuna kayi5 ukuphelela. Njengamanje Chiefs zowina isekusele kubiwina kayi4 kwiPirates. Kanjalo nePirates iphinde ibuye kanjalo. Ngibatshelile ukuthi namhlanje mina ngiziyawina 2-1. Yize ngeje abantu abazoscore. Alright. But yazi member ngithanda ukubonga improvement yabafana bami engizobabala. Yabona iNacho Miguel. Ngizomthatha as a player of the tournament. Banjalo noPule Muthi. But ngizomnika uMiguel as a defender. Usebenze kakhulu uMiguel le netbank ngeyakhe ngiyamnikeza umfana usebenzile isocial le. And ukhumbula ukuthi uMiguel ubuya ku injury. Akaze waze wadlala namhlanje uqhamuka uzodlala ifinal. Udle uzodlalela kamnandi kangaka. And then member bese ngithini? Bese nje unabi member ngihlezi ngisho. Ngicela simnikezeni ithuba, ngicela simnikezeni ichance. Njoba ngangasho ngonyilanga ngathi uMiguel ulo uChief Avila uzobe top scorer. Not ukuthi ngangabe okay ngendlela enibelieve ngakhona ngami indlela enibelieve ngakhona ngayi kwakuyindlela ukuthi ngangimnika isupport ngoba thina ama supporters abadlali sababulala ake siyekani ama supporters ukubulala abadlali bese ngibonga kakhulu ilokhuze ilo i-game changer kaMdu uyazi uMdu play well namhlanje intwana ngendlela because edlala ngakhona nambe icriticize las game ngendlela eyenze ngakhona angijabulelanga into eyenzile but namhlanje into eyenzile intwana ngithandile eyenzile ukuthi ifuku uyithatha namhlanje ifuku uyayithatha intwana yasenzela into esifunayo sikamamema namhlanje ama results asinikeza into esifunayo so ngiyabonga kakhulu ngithi Kaizer Chiefs into esiyenze namhlanje sithatha kuye ubaba yonke into esiyenza uthi sibona ku-Orlando Pirates sibona kuyona ukuthi uyahlala ungena captain more than 10 years sikwenzile namhlanje sibreak record obvious soqhubeka bese senze nathi siqhubele phambili bese ngibonga uNyazi lwezulu hey ngiyabonga kakhulu uNyazi lwezulu uNyazi lwezulu amen Nyazi lwezulu amen so siyabonga kakhulu uNyazi lwezulu ngendlela asebenzele ngakhona ikhaphi yakhe le. For your soccer updates and breaking news, please visit www.ngobo2010shopi.com.